Makhosi amakhulu, siyanamukela kwiKHANYISANI TV. Ayi cha, ngithoyile imiyalezo uthi mkhulu ayi ngesisalinda. Sidinga manje leyo video le mayelana namanzi ngoba hayi sibambeke ngempela. Angike ngiqale ngenzuza makhosi amakhulu. Ithongo lenzuza noma isidalwa senzuza noma inzuza akulona idlozi lakho, akulona idlozi lakini. Awungiliphinde. Inzuza ihlobene nawe, akuyena umuntu wakini. Isidalwa samanzi sadalwe uNkulunkulu esihlala emanzini, esinobuhlobo nokhokho bakho. Kanjani? Qala njengoba nanazi babehlala koguqa labantu kungekho iminyango. Iy'nkosi zazike zibe inkosi ngoba ngempela enenyanga enzima noma enomthandazi onzima oyekwazi ukula ngezinto zesintu. Manje mase kufika isikhathi sokugeza baye babalinde ukuthi wonke umuntu alale, bahambe bona baye emfuleni. Ngikhuluma ney'khathi zoShaka kudala, bahamba emfuleni, uma befika emfuleni egeza inkosi. Ngathi geza manje lona oyinyanga noma umthandazi noma uyisangoma useya-overseer ngelamoya ukuthi yonke into iphephile yini ngoba vele uyenawo abantu abadala. Ntambama-ke ngekhathi kwehlile ilanga zike ziphuma iy'dalwa zamanzi, ziphume zodlala, ezinye ziphuma ngaphansi kwamatshe, kwasuke sekupholile nomsindo usungekho. Inyanga-ke noma umthandazi ukayibone lesidwala, ancenge kule sidala ukuthi hayi bo, siyacela ukuthi lo muntu ageze la, nayo nobukhosi kulaba abahamba ngenyawo ey'mbili la emhlabeni, uzogeza ngoba sekuthuli, sicela iy'nhlanhla nalokhu nalokhu. Kwasuka lapho kubudlelwane naley'dalo zamanzi. Kwawukuthi okay, shuthi isizukulwane enizozala nina ngoba siletha abantu abamakhosi nathi singamakhosi la emanzini, senobika kanje. Bakuthatha lapho ukuthi khona into efanele ifakwe, kubikwe ngaphambi bangena emanzini. Inzuza umuntu kaphuphe, umuntu enofishi ngezansi, umuntu ngaphezulu, zihlukile-ke inzuza ngoba into abangantsheli yona le, noma abazi abanye, noma iy'mfihlo zethongo. Hhayi cha, mina abantu bengangitsheli ukuthi nginganitsheli ngoba bakasho lutho ngokutshela. Khona inzuza yaphezulu, inzuza yasolwandle, eyasemfuleni, eyasempophomeni. Inzuza leyo, zihlukile, zidinga iy'mpande ey'hlukile zonke. Yini ndaba ngithi khona yasephezulu esibhakabhakeni, esemfuleni, empophomeni nasolwandle? Ingoba ila kule ndawo zo-3, emfuleni, olwandle, ezibeni, empophomeni nasemafini, kwisibhakabhaka, eziwu-6 lezo ndawo, ziwu-5. Ila kuhlala khona abantu abadala ngoba zonke lezo ndawo ziyimfula. Into eyinkinga ngenzuza, abanye bathi idlozi lokuhlupheka noma idlozi lobunzima, kodwa ngomthetho idlozi lenhlanhla. Into elibanga libuye idlozi lenhlupheko yingoba liphethe wonke amadlozi phakathi. Umuntu onenzuza unamabhaki, unezinto eziningi, uphuwa amathongo amaningi, unamadlozi amaningi ngaphathi kuyena, banamandla. Kwesinye isikhathi ubungawutholi umsebenzi, uvale uthi ngqi, uma uwutholile ungadonsi ngendlela ofanele udonse ngayo. Nasothandweni amadoda athi awahlali isikhathi eside. Kwesinye isikhathi ngoba ney'ngane kuhambe ziphuphuma uma ukuthi inzuza uyinakile, gcine kushayeka zona. Ibuye ingakuvumela ukuthi ube ney'ngane ey'ningi. Manje into eyinkinga ngenzuza-ke, ibuye ihambe kube ngathi uzwa amazwi endlebeni ngathi athi zibulale ngoba lidlozi liyingozi. Uma ungalinakile liyabulala. Yebo lixhumene nabantu bakini kodwa akulona elakini ngoba isidala samanzi sibuye sidonsa sona sizokufikisa emanzini. Siyakuphoqa ngokushaya impilo, sishaya into injabulo yakho ukuthi uzusinake. Ukhumbule kuqala umuntu onenzuza simfaka ngaphansi kwamanzi, simphehlele igobongo ekhanda, yena ebe ngaphansi kwamanzi ekhuluma nendlondlo yamanzi. Uma ukuthi lo muntu ophehle igobongo alishaya liqede ngesikhathi, loyo muntu akasabuyi ngenzazi.
Yebo, ngazethongo bakhona abantu benzuza, abantu abafishane abahlala ngaphansi kwamanzi, bancane nje bama-dwarfs, yabo. Ungazi bawutikolosho bancane, banamazwi amancane, bayathefula uma bekhuluma. Ukhumbule uma ungena emanzini uhambe uze ufike la kome khona, la khona u-round. Izangoma ezaziyo-ke ezokutshela ezabuya phansi kwamanzi ukuthi hayi sifika lapha, sifike sicatshwe ngamanzi ngamatshe omfula sibuye. Kodwa akusho ukuthi zisuke zizokuy'nzuza zonke. Yingakho-ke manje sesayeka ukuthi umuntu simphehlela igobonge ngaphansi kwamanzi ezohlala lo 3 hours ngoba enye inyanga ivuka ihambe kade iphuma umuntu kuwesimame iyo lapho umuntu imphehlela igobongo akasabuyi layo muntu ngaphansi. Omunye afike nemkhokha emibi engagezile ufaka umuntu emanzini aphehle igobongo akasabuyi lapha phansi agcine ehlala nedloni lomphela. Umuntu onenzuza kuyena umuntu ofanele adlayele emanzini ayingozi kuyena, uyawasaba kakhulu amanzi, omunye awathande kakhulu. Kodwa ngenxa yokuthi khona abantu abafa abanemkhokha emibi, abanye abafa benenhliziyo ezimbi bafela emenzini, abawosibongofana, ney'lwane ey'hlala emanzini njengotikoloshe, imidliwa, omantindane ezihamba zonke iy'ndawo lemimoya mase zilahliwe, ney'gubhu ephansi emfuleni umuntu mase engafuni, sezabanga inzuza ukuthi ibe nolaka. And iyakudonsa umuntu onenzuza uma umusa emanzini usuke umusa ekhaya, kukancane ukuthi angabuya loyo muntu. Akufanele adlayele ezibeni noma amanzi ajulile. Kufanele khona ngempela uma khona umcimbi owenza abantu abadala. Okungixakayo-ke mina umuntu nimenzela amagobongo, sengikhuluma nani izangoma, nani izinyanga bafowethu, umfakela amanzi ompompi. Yebo, ngiyazi khona ufakela amanzi ompompi, kodwa kusuke sekwenziwa yini ukuthi manje ungamfakeli amanzi emvula, amanzi empophoma, aweziba, awolwandle, awomfula. Ngaphela abantu abadala behlala khona. Igobongo elinjani engafakwa lezo zinto phakathi? Hhayi, angingabi mude. Ngiyabona sengu-7 minutes. Leyo kusayinzuza ngiqedile u-part 2 uyeza wenzuza. Yebo, sokhuluma nangabalozi bahlangana kanjani namanzi, abanye bebethi abahlangani nabo. Siphinde sikhulume nangamanono, siphinde sikhulume nangey'ndawo. Le ndaba yendawo kufuna siyikhulume sijule ukuthi indawo uzwe lana umndawo kusuke sekwenze njani. Udinga usizo ngemoya yamanzi 081 380 4198. Makhosi amakhulu.